ngizama ukulowe nginakha nididwa ngamavesi. Ungadidwa ngevesi kodwa indlala ikhona ngaphakathi. Amen. Avami ngoba ngafika aqhubeke umbede ekhona. Mina ngizoba into eyodwa nje ngizoba mina umuntu oyi-advisor kaMbeki ukuthi hayi uNkulunkulu wayethe wathi babumbede akushayisani nalokufika nawo. Kodwa ngiyacela ke ncike inkosi umama nje obehlala eGoli mbize ukuze ivangeli lakho lithembeke. Mbize manje awuyeke umsebenzi. Nibuye niphathe lo msebenzi. Umbede uyangihlonipha njengomuntu oma-advisor kodwa ngima-advise ukumcontrola ngento ayibizele. Ngoba kukabili khona umuntu othi mayeqeda ibanga afe khona othi eqeda ibanga angafi. Awuthi nginivezele amavesi ngaleyo nto. uDavide lithi iBhayibheli uDavide seliqedile icebo likaNkulunkulu selifezile icebo. Lithi walala ubuthongo ngamazi wafa. uNkulunkulu azange amgcine kwathi eqeda wahamba. Niyayizwa leyo nto? Wahamba uDavide kwasala uSolomon waqhubeka. But uSawuli waliqeda ibanga yena lakhe wangafi. Waqhubeka wazwa lokho ehluphana noDavide efuna ukumbulala. Niyayikhumbula? So uyinkinga umuntu ophile emseni okade yaphela into yakhe. Ngoba ulokelwa nabasana. Ulokelwa nalabo abasabiziwe ababizela ikhathi zabo. Njengoba nibona besifisa nje zaphela izinto ababezizela. Mina mawulisa ngibheka wena ukuthi ngayibizelweni iyona la yenzani ngibona hayi akusayona. Semane ezidlela ishumi neminyaka. Kuphele more uzikhipha leshumi. Ngoba kufanele lo muntu abe honest, ame phambi kwebandla athi bazalwane. Ngiyacela umuntu aqhubeke. Awupass the torch bazalwane, nikeze omunye manje. Amen. uBhengu wayenza leyo nto uBhengu. Esezohamba, kuthiwa wayehleli phezulu kwesitulo amandla engasekho. Emandla engasekho wabiza uyoung pastor. Wathi unceka uNkulunkulu oza ninikeza komnikeza lento. Bakubamba amandla wawo. Bakubamba amandla phambi kwebandla. Ambamba amandla kuthiwa njalo methu uyashumayela abantu amandla kaBhengu ehleli phezulu kwakhe. Understand uBhengu ukuthi okwamsekuphelile. Okwamsekuphelile. Washo futhi wathi sengiyahamba manje wazwa hlabelela ingoma ethi siyo hlangana ezulwini yebo siyo siyobonana khona siyobonana khona. Thowa ihlabelela leyo ngoma kwakuyisonto lokugcina ekuhlabelela leyo ngoma esezohamba emhlabeni. Thowa washo wathi imali izongcwaba. Wathi nenze sure ngangithengela ibhokisi eli-expensive. Wathi umzimba usufile bakithi. Wathi ngithathe nje ningiphushele emgodini njengenja. Kusho uBhengu. Cabanga indoda yayinkulu kanje. Wathi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngihamba nje akho ngisho istrad esizosala sibhalwe ngegama lami. Namhlanje kanjani abafundisi? Ufuna ukuthi lo mesahamba the legacy must live on for his wife and his children. No, khumbula la uwe khona. Wile wena, phumuka wakho phambi kwemali. Wile. Asangaza wafa, wakhuluma lento baBhengu, wathi sesiyobonana ngale. Wathi awungiyayizwa inkosi yami ngibiza. Wathi sesiyobonana ngale manje. Manenze kahle, wathi ningayishintshi ivangeli. Nihambe ngamandla nobe nikezwe wona. Waqeda uBhengu, waqeda lithi wathi meqeda lokho akudlula isikhathi esingana wafika umuntu ezomnikelela ngemoto iMercedes ezomnikelela ezobonga. Kuthiwa wayithatha uba uBhengu le moto angena kuyona wathi imoto entshela nga wayithatha wayidrive mhlawumbe nawo kusuka lawo yeKokstedt wabuya ngayo wafika wamo izungezwa ibuka wavona wanikeza umuntu upastor ngaphansi kwakho wathi ikhiye wathi ayisalungele sengiyahamba abenzi kanjalo namhlanje bafuna zibe khona zibe u7 zibe u10 egcekeni imoto kodwa opastor ahamba nabo abanazi imoto funa lokho ayishintshe njengamasokisi. Amen. Nkosi yami bazalwane hayi suka manje. Ukhona ubaba ebenginaye lapha ya ukhehla beyomrecord wayehamba nobaba uBhengu. Suka madoda. Kuthiwa ngisho emngcwabeni wankosikazi ngoba unkosikazi washona kuqala. Kuthiwa washona kuqala unkosikazi kaBaba uBhengu wasala eshumayela yedwa. Wathi befika abantu ababephethe ingcone yaza ngithi leyo nto yini le izipho ngithi exactly ababephethe ke izipho bezonikela emngcwabeni nje wansweni yokhalisa phela uBaba uBhengu wayaziwa. Kuthiwa bafika nazo zonke
nezimali nawo kuvele emabranchini wonke all over i-Assemblies of God. Kuthiwa wayesethi ubabubhengu wathi hayi bazalwane phindani nazo emuva lezi zinto eniziphethe. Niyosebenza umsebenzi kaThixo ngazo. Wathi uNkulunkulu ungisizile mina ngakwazi ukumngcwaba ngedwa nkosikazi wami. Namhlanje njalo makushona umama ngcobo faka isiphihli somngcwabo. Kuthiwe bekushona umama bishop wethu. Moshwe yonke imali engabiyiswa kwabahluphekile. Bizela imingcwabo emkhulu eyitediya. Yakwazi la uwekhona. Sulilahlile uthando laqala. Bandla lokuqala lisolwa ngothando. Yakwazi la wakhe khona. Siyeza la. Asifunde bazalwane siqhubekele. Ibandla lokuqala lelo bazalwane. uNkulunkulu ukhala kulona ngothando. Bandla lase-Ephesus. Khala kulona ngothando. Siye bandleni lesibili, bandla laseSingwa. Elaqalwa uArenius. Yebo. Unqobayo ngiyakunika ukuba adle kuwe umuthi wokuphila oseparadise kaNkulunkulu. Nganibuza ngiyazunguzela nje kubhalwe ngomuthi encwadini yokugcina esambulo. Yebo. Ngiyomnika ukuthi adleni. Qhubekani adleni. Okay. uNkulunkulu wasitshela ngomuthi manje ngithi mina nimaphambili angilidli iyeza abazalwane. Ngiyakholwa ngisindisiwe nephilisa angilidli. Ngiyomnika ukuthi adle kulowo muthi. Khumbula ukuthi eEden kwakunomuthi ophakathi nensini. uNkulunkulu uyobuyisa eparadise futhi. Kubuye iEden sekuyi-Eden lokuphila okungona phakade. Kunomuthi ophakathi nensini njengase-Eden. La umuntu eyophila khona phakathi asikho lapho. Asiyeleni. Siye bandleni lesibili ke manje nakuyo ingelosi yebo. Verse 8 yebo. Nakuyo ingelosi yebandla laseSmina. Yebo. Loba ukuthi nakho akushoyo oqala nowokugcina. Oqala lo kami Jesu oqala nowokugcina. Kube wayefile kepha osephila. Kophe sephila yebo. Uthi ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho. Ewe Kanti ucebile. Yebo. Nenhlamba yabathi bangabaJuda bengesibo. Kodwa beyisinagoge likaSathane. Ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nompofu bakho. Ngonkulunkulu uyakwazi. Musuku usihluphekisa uzukhala uzofuna ukuzibulala ngenxa yenhlupheko uyakwazi. Uyazi noma ibandla lingangakuboni ngoba vele liphelele uthando kodwa yena uyakwazi. Uyakwazi ukuhlupheka kwakho. Uthi kodwa ucebile. Awuwathi mhlawumbe ingoma ethi ngicebile ekakhulu. Yimi kodwa ucebile. Uthi kodwa ucebile nenhlamba yalabo abathi bangabaJuda bengesiko kodwa bayisinagogo likaSathane. Uthi uNkulunkulu uyabaza bakaSathane uyabaza akudingi bazi basho ukuthi bazi kahle ukuthi lela sinagogo likaSathane noma lingakhonza lize lijuluke noma lingakhala noma linganikela kakhulu noma linganesonto eliphezulu kodwa isinagogo likaSathane. Qhubeka. Verse 10. Ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho. Kusezobunye bazalwane. Bheka. Yebo. uSathane uzakuphonsa abanye kini etilongweni ukuba nilingwe. Futhi niyakuhlupheka izinsuku eziyishumi. Yebo. Thembeka kuze kube sekufeni. Ngokunika umqhele wokuphila. Le bandla ke bazalwane laqalwa uArenius nango. Saint Arenius. uArenius kuthiwa kwaba indoda eyayi-theologian kodwa eyabiyeka bonke lokufunda kwayo. Yakuyeka yakuncama. And ikhumbula these were forerunners ababephuma Roman Catholic. Ngenza kodwa la. So uArenius ke kuthiwa wayefundile kakhulu kodwa wakuyeka konke lokhu. Wathi mayefunda iBhayibheli wabona uthando lukaNkulunkulu. Ayengayazange sayi-theologian. Wathi mayizibuka lezi zinto uArenius wayesethi hayi ngeke man. Ngizomelana nazo zonke izinto ezingalungile ebandleni. La ngishumayela khona ngizomelana nazo kumnyama kubovu. Wahlupheka ngenxa yokuthi mawubamba iqiniso uyahlupheka. Udelwa yibona bonke abantu abafundisi bangaba abangani bakho.
uhlala nezingane ezincane ezingaka ungahlali namuntu omdala bengakufuni ngoba ubamba iqiniso abakumeli futhi noma ungavusa abantu abawu10 abafile ngeke bakumele ungacathi bazokumela ebakumele ngoba bawonke imidlalo yodwa nje ngoba yini into elimele kubona uthanda ukulimela uthi ke ngiyayazi umsebenzi uthi hayi wena ngiyakwazi nokuhlupheka kwakho futhi ngiyakubona khululeka ucebile wena ngamamazi uyabona ukugarantela mesho njalo ukuthi ithi uhlupheka kodwa ukwazi ukuthi ucebile unezinto ezikhulu ezikulindile ezulwini uAnanias wahlupheka wafa wayekuceba wayeka yonke into yabazani yazibheka le ndoda yayeka imfundo yayeka yonke into yanaka umsebenzi wenkosi yazi yafa inaka umsebenzi wenkosi. Verse number 11. Verse 11. Onenjebe makezwe lokho akushoyo umoya emabandleni. Awufundele kwele English ithini leyo ndawo? He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. He that hath an ear. Imani. Akhona phela abantu abangasenayo indlebe yokuzwa. Banayo le. Kodwa ekamoya ayisekho. Bahlulwa ngisho ukuzwa mangingasekho right ukuthi akusekho right. Ngiyamxolela mina baba uManci umuntu ohamba amatsawa zabo u7 noma bangambiza ngawonke amakhamba. Mefuna iqiniso nje right. Yeah. Afika ngene kwelesibili athi noma naye ayikho lento ngiyayizwa ayikho. Ayikwelesithathu abethukwa lapha. Ayikwelesithathu afika athi abazani ngesihlanganisa nebandla ngoba mhlawumbe unamawalo okushesha kakhulu. Athi sehlela bona akuyona. Aphinda aphuma ekweli ngiyancamela ngokufuna iqiniso kulomuntu ohlele emangeni. Yeah. Ngiyamthanda lo. Qhubeka baba. Onqobayo akasoze oniwa ngokufa kwesibili. Onqobayo akasoze oniwa ngokufa kwesibili. Wayikhulunywe kanje kule bandla. uNkulunkulu wayebuhlungu ngayo ukuthi inkosi yami liyahluphekela igama lakho. Kodwa licebile kakhulu mangibuka. Licebile kakhulu uthi hayi man ngiyakwazi nalo uzohlupheka. Uthi futhi uNkulunkulu uSathane usazobamba abanye phakathi kwenu abafaka ethilongweni and bayohlushwa insuku eziwu10 kwenzeka ngempela le bandla ilona elahlushwa la. Ilona lathi ngixoxela ngalo ukuthi ngesikhathi sa empire uNero uthi umlando kwababebanjwa nabazalwane babekholwa behleli ndawonye njengoba sihleli nje. Hleli ndawonye uphuma uyosebenza uyabuya bahlale ndawonye kwangathi semission. Babehleli ndawonye ngesikhathi se-dark age sama-dark ages kuliwa nabazalwane behlushwa abazalwane kuthiwa babanjwa bayophonswa endaweni eyiground elikhulu elalibiyelwe ngey'nsimbi kuthiwa kwasekudedelwa iy'lwane zasendle amabhubesi yonke ilwane ongayicabangi yonke into ongayicabanga kuthiwa zathululwa zayekwa kuthiwa kwahlekwa umphakathi uhleka bebulawa yiley'lwane zibaluma abanye besifazane bekhathwa amabele aqeda bekwe kanje ocingweni ajuza igazi zifika iy'lwane ziwadle baze bafa ungakhathi kuthiwa uSathane usazobamba abanye phakathi kwenu and nakuleli bandla kusazokwenzeka leli lokugcina uSathane usazobamba abanye kuleli bandla abahluphe yebo uthi ke uthole indlebe makezwe lokwakushoyo umoya emabandleni uthi onqoba yasoze oniwa ukufa kwesibili ngamanye zikhona ukufa kokuqala khona ukufa kwesibili sakhuluma ngako kwindaba ye-rapture ngifundisa indaba yeJesu uyobuya athi usalanda ibanga okay ukufa kokuqala yiloku abantu abaya kuko but ukufa kwesibili la after i-judgment ukufa ke kwesibili ke lo so khona abantu lapha bathi abangeke baya ekufeni kwesibili ngoba bamukela uJesu njengenkosi nomsindisi bahamba ngokungcwele bazobona ukufa kokuqala kodwa kwesibili ngeke kubone uyabagarantela ubatshela wayebatshela bazane beboshiwe abanye ngozankosi beyongena lapha beyodliwa amabhubesi wathi kunina wathi ngenisonikwa leli ukufa kwesibili ngiyanigarantela ngiyekeni lokho abakwenza kini kodwa ukufa kwesibili ngeke kunithole inzima indlela esihamba kuyona inzima inamagazi sigijima phezu kwamagazi ababehamba ngaphambili kwethu ngiyaxoxa umnumzane emenza noma kanjani ekholweni ezijolela nje bethanda ukujola ngibuke ngithi nkosi yamakalazi igazi sihamba phezu kwayo wafa abantu bazami befela ukushumayela nina mthanti makuthiwa siyazingelwa ku-2021 akuqalwa la uboyibuka nje ukunethezekile uzusho bazana I have joy peace and zonke insuku njalo kwena hayi kuthina kunjalo siyahlushwa
siyahlushwa futhi beyabona ukuthi awuhlupheki uzokuhlupha ngohlezi nabegcineni ngoba izitha zomuntu kuyobaba endlini Yes. jike bona labantu bethi sime nawe ubeze bekuthuka besho yonke yebo ibandla lesibili lesifunda nali ibandla lesithathu yebo izwe liqondene lebandla lasePergamo funda Verse 12. verse 12 Nakuyo ingelosi yebandla lasePergamo loba ukuthi nakuyo ingelosi yebandla lasePergamo nali-ke lesithathu iPergamos labizwa kanjalo le bandla liseTurkey iTurkey under i-Asia kuthiwa-ke ibandla lasePergamos laqalwa uSaint Martin le ndoda bazalwane ayisuka manje yabona uSaint Martin bazalwane kwakwenye indoda le kwakuyindoda le aliboke igama lenkosi kuthiwa indlela ayengabo wayenalo lagcobo lukaPhilip lo wabhabhathisa umthelo niyakhumbula kuthiwa le ndoda lo Saint Martin kuthiwa yayikwazi ukubonakala endaweni ezimbili ngesikhathi esisodwa kuthiwa yayikwazi ukuthi ithi kaSibiya ibe beyibona ingena phakathi emvuselelweni yoshumayela uNkulunkulu wayesebenzisa ngendlela emangalisayo wayesenza indlela emangalisayo wayengafi umuntu engafikanga azothandaza lo muntu afika athandaza avuke uthi uyezwa kuthiwa uyadinga singabe khona amafoni egijinyiswa gijima ngalana wayeyisigijimi senkolo uyena owaqala leli bandla noma wafika wavusa leli bandla lasePergamos yena Saint Martin uyena-ke yabona lo uyena wavusa lokhuza o-Antipas u-Antipas wavuswa yilo wamvusa wathi vuka wena shumayele nawe ivangeli lokungcwele kuthiwa ikhuluma ngobungcwele ngoba uma ukhuluma ngobungcwele imangaliso ziyazenzekela uzothiwa kuvuleka inkunkuthu uthi hayi uthwele awazi lutho wazi umdlalo hayi akudlalwa la amen baba sakhuluma kangaka sakhuluma kaningi lethu umuntu empukuthi lapha sakhuluma kaningi phezu kwakhe sakhuluma amazwi ambala bakusuyo wakhuluma kabili wadedela uthi wamhlaliseni phansi wayezambela enohlaba ngathi imama weyibona le mini wathi ngiyayibona mhlanu bangabokholwa bazana ngathi mingaphi wathi u4 ngathi nayo 3 ngathi njani lento wathi ibovu ngathi amhlali phansi uyabona wena ngoba mawuhlele ubungcweleni lithi iBhayibheli these signs shall follow those who believe they shall bazalwane lithi uMark 16:16 lithi these signs shall follow awuzuzibiza zizozela mawuhlele ubungcweleni le ndoda enjalo ibonakala endaweni ezimbili ngesikhathi esisodwa ibonakala physical ifika ikhulekela uthi wena ungenile ungcobo wakho kuthiwa hayi ungcobo besemvuselene eshumayela ngo8 kanjani pho ayingeke lo muntu uthwele babemzondela lokho ke bemzonda bethi unamadimoni esetshenziswa uNkulunkulu ngendlela emangalisayo yebo funda-ke ibandla ke fundela ibandla ke naku akushoyo konenkemba ebukhali esikanhlangothi zombili ngoba bazalwane kunama-major demons emkhathini ngizwile wathi ngiphindele kunama-major demons kufanele uNkulunkulu meyisa lapho awayise a-major pastor or a-major prophet finale mawubizela indawo ezikhulu kakhulu nawe uba bukhuni angazi ibe kanjani uba strong mawubizela indawo ezistrong ngokwamadimoni awufiki udlala fika nevangeli abathi siyayiqala-ke umuntu wesifazane epulpit uyikhesi siyayiqala le eyakuphi nje shumayela kanje basho kanje bakuthuke bakusho ngenhlamba ukuqhubeka ukukhuluma into ephilisayo amen haleluya lo wayoqondana noSathane eqolo kwafanele kube indoda enyamalalayo ibonakala isikwenye indawo bona ngoba wayoqondana noSathane omoya umathi siqhubeke uthi ngiyazi lapho wakhe khona yabona la uthi ngiyazi lapho wakhe khona ngiyazi la wakhe khona uyasho uThixo ukuthi ngiyazi weSathane la wakhe khona yebazalwane khona uSathane la ehlala khona nala akhe khona yabona umuntu makuthiwa wakhile kusho ukuthi uhlala permanent lapho leyo ndawo bese kuba nomuntu ekuthiwa uyabona mina njengoba ngihleli leCockstead akufani nokuthi kuthiwe wakhe emthwalweni so uSathane khona indawo ayivakashela kodwa khona indawo ahleli kuyona permanent angasuki namhlanje uzoniveza ethi uhleli iphi uSathane amen umama abanye abazi hleli la wathi lewe ezulwini wafika ayithola apha indawo asiqhubeke yebo ngiyazi
lapho kukhona isihlalo sakho sobukhosi sikaSathane. Ngiyazi lapho wakhe khona. Ngiyazi lapho uhlala khona. Lapho kukhona isihlalo sobukhosi sikaSathane. Yebo? Nokho ulibambisisile igama lami. Kawuphikanga inkono yami nasemihleni ka-Antipasi. Yebo. Ufakazi wami. Othembekayo wami. Wabulawa phakathi kwenu lapho uSathane wakhe khona. Ibandla lelisePergamos, ibandla leliseTurkey, la khona ithempeli elikhulu lamaSulumane. Elikhulu, kunesihlalo lapha esikhulu, isihlalo sikaSathane. La ehlala khona. Ngoba amaSulumane akhonza uSathane. Lo uMartin kukhulunywa noJohane esambulweni, kukhulunywa ngalo no-Antipasi. U-Antipasi wayemele ibandla noma emele insindisi njengoba injalo. Wayemela phakathi kwamadimoni. Yebazana awucanga ukushumayela, awucanga ukushumayeza abantu abangamkholi uNkulunkulu. Bonke. Wama wazwabula wabhihedwa lithi wanqunywa khona. Bamnqumela phakathi ethempelini. Ucathi wena, ucathi khonza uNkulunkulu la. La kwabulawa khona inceke kaNkulunkulu yasika umqala ibhekile. Yasikwa kuthiwa yasikwa phambi kwesihlalo esikhulu sikaSathane. Yasikwa khona. Niyabona izithombe zabe ezithezi nezingane ezinani. Seza uSambulo chapter 12 no 13 uzoyizwa indaba. Sandana. Kwakhona ithempeli kaSathane. uSathane uhlala khonani lapha ya. Ilona bandla alisebenzisayo to persecute. Njengamanje njengoba bebulawa bakaIsrael babulawa yilabantu. Namanje alikho iSulumane elizwana nomKristu. Ubani oyaziyo leyo ndaba? Hamba usebenza manje isitolo seSulumane uzohlukumeze kuze uphuma uhambe. Hamba uyowasebenzela kwawo anezithixo. Ekufanele nawe uzikhonze, uziphathe wenze abanye baneyinyoka emakhaya. Bathandaza kuzona. Anazi mina. Lapho ithempeli elikhulu kaSathane. Uhleli khona permanent. Ayasuka wonke avala izitolo ngezikhathi ezithize zonyaka ngisazi noMarch nombani benze odiwali bahambe baye la ePergamos bahambe bayokhonza lapha kulesa sithixo sabe esikhulu la khona uSathane. Babuye bazorana ama-shops amakhulu ngoba baphethe ingcebo yalelizwe yobunyama. Siyeza kodwa lapha sikho lapha siqhubeke asizukufihla lutho masencwadini yesambulo. Sambulo sokhuluma yonke into esishoyo. Yebo. Verse 14. Verse 14. Lokho kukhona okuyingosana enginakho ngawe. Yebo. Ngokuba unabo lapho ababambisisa isifundiso sikaBhalami owafundisa uBhalaki ukuphonsa isikhubekiso phambi kwabantwana bakwa-Israyeli sokuba badle okuhlatshelwe izithombe nokuba bafebe. Lalela. Nginawumbalo ngawo ukuthi number 1 uthini ubambisise kulabo ababambisisa uqhubeka ngikepha nginaloko umbalo okumhluphayo ngawo kukhona labo ababambelele esimfundisweni kaBhalaki ngamanye amazwi amongst you ngaphakathi kwenu njoba nikholwa kanje khona ababambisisa isifundiso sikaBhalami awuthi ngiphinde phakathi kwenu ibandla wembedu khona ababambe ifundiso likaBhalami bakhona nala njoba sihlangene. uBhalami wenzani? uBhalami waqalekisa isizwe sikaNkulunkulu uIsrael. Watshela ukuthi ungamqalekisi uIsrael. Wahamba yena kwathi mase kukhishwa imali iyadablishwa imali wahamba wayomqalekisa uIsrael. Etshelwe kahle kwathi wangumqalekisi. Khona abafundisa abaya noma ikuphi la kunemali khona. Ngisho iphindi ibandla kanjani nemenu yaya. Babambe isifundiso sika bangenza noma yini ngemali. Bangabulala ngisho abantu. Bangalala nezingane bakhomfisa izisu phakathi ebandleni. Yindaba babambe isifundiso sika Bhalami. Bhalami okwakhishwa imali. Namhlanje bathengwa ngemali abafundisi. Ngisho ngabizwa obunye athe bizwe lapha nje kaShembe. Kade bebizwe bezonikezwa imali. Fika waqamba manje wathi noma nginganikwa ngamali ngijabulela ukuba kule bandla elikhulu kanje. Yini le? Bambe isifundiso sika Bhalami. Hey! uBhalami wayebamba isifundiso esinzima semali. Bathanda imali namhlanje abafundisi. Noma ngicade ubanikelela ayithatha ayibukeka nje ethi ngathi incane nje le mali eyithi le envelope athi ayincane le mali.
Abazalwane ezincane bazalwane. Mandibheka lesayidingo zalapha kwami ziyaphelela kule mali eninginike yona. Besifundiso sikaBhalamu. Mayebizwa nje bizwe yoshumayela uthi lalela ke ulungisa u3000. Sifundiso sikaBhalamu. Akwazi ukudlulisa izwi. Alidlulisela injoba linjalo, udlulisa ngemali. Sifundiso sikaBhalamu. Benza noma yini ngemali. Thatha le mali eyishumi bayofeba nayo. Balale lapha komali namantombazana. Sengibakade kaningi kodwa isifundiso sikaBhalamu sibabambile. Isifundiso sikaBhalamu. Watshelwa wathi ungabaqalekisi. And kuthi uNkulunkulu wasishintsha leso siqalekiso sabe isibusiso. Ngoba you can't curse the blessed. Awukwazi. UNkulunkulu angibusisa ungiqalekise khohlwa. Futhi damo ungiqalekisa ngigibela phezukwayo leyo nto. Awuthi nginitshele bazalwane kuthiwa khona umuntu baba oyekhuluma ezayo noma khona abantu phela abazana abakhuluma izinto eziyalayo noma umuntu engakholwa umlalela ethi iyayala lento ekhulunywa baba. Wakhuluma emngcwabeni wathi umoya engcwele ngingamlalela. Ungathathi ukuthi usindisiwe lalela khona into ezofundisa yona ngayo. Elephuko efaka izintambo nayo yonke lento lezi abayifaka izinsombo ekhuluma lapha bahlabelela ingoma zabo. Uthe suka wathe bazalwane mina ngifana nembongolo. Imbongolo iyathathwa kwathiwa yimbi iyathathwa abantu ayolahlelwe ezaleni base beyigumbela umgodi omkhulu bayifaka phakathi kulo mgodi kuthiwa yangena kulo mgodi yawela phakathi imbongolo yalimala emgodini uthi belo befaka inhlabathi bekha inhlabathi beyifaka la beyimbozela kanti ngale ngathi beyimbozela ivani ifika ishaye la inhlabathi ivani iwisa imbongolo qeda ime phezukwayo inhlabathi phinde bayifaka inhlabathi iphinde ime phezukwayo babe uthi bayibona ivela ngaphezulu bayibona ivela yayiphakama nayo njengezinye uthi ngifana naleyo mbongolo ngathi nikhuluma nami ngilo khuluma nami ithuka abantu bakuthuka ngazo ngendlala indumiso phezulu labenza ukuze yena akhonzeke kahle ukuze yena akhonze babambe imfundiso yikaBhalamu owakhokhela imali tshele kahle ungamqalekisi uIsrael kwangathi ulalela uBhalamu kwathi mathiwa sotablisha imali indoda wathi ayisenzomqalekisa benza izinto ezingekho mase benikezwe imali thungisa ingubo yami ngedwa hlanga yibona igqoko omunye umuntu sengiyayishisa umona ufuna ukuba wedwa isifundiso sikaBhalamu ula nje ungcobo uzothi maniphuma la nifuna imali andazi nabaprofeti bamanga akuthethe ukuthi umoya ngeke give 1000 rand will be blessed angifuni uNkulunkulu engikwazi uNkulunkulu ongikhiphisa into ngifuna ukungibusisa ngifuna uNkulunkulu ongithatha ngiyimpabanga ngifuna uNkulunkulu ongithatha ngiyinathi ngifuna uNkulunkulu ongithatha ngimubi angenze ngibe muhle angimfuni lo mfana ngikhokha imali ukuze angibusise angimfuna ke no wami hlala naye imali emthanda angifuni uNkulunkulu njalo uNkulunkulu ofunale ngikhiphe ukuze angibusise uthi umoya ngcwele thiwa omunye wakhuluma ngala ngithi underback washo bakumbeti yabo abaprofeti bamanga phela bakazibona le mali oyiphethe esikhwameni bayilo ukuthi balini le ndoda iresign yanikezwa yonke imali ekho inkontrakini yaphelelo umsebenzi yanikezwa yonke imali aqede yahamba le ndoda mayibuya la iqashe khona isigoduka ekhaya idlule etendeni ibona imvuselelo kati yobanjwa isigebenzi somfundisi sathi sifika lapha sithi umuntu la uphethe 200,000 uthi umoya ngcwele akawulethela lo 200,000 anikele ngawo mayinikela ngawo akubuhle kukhulu okuzomlandela khona umsebenzi omusho ozayo omkhulu yoba imanager uthi wagijima lo baba no 2000 rand waze wafihleka isifundiso sikaBhalamu kadela bakusibika sikudu verse 15 futhi ke nawe unabo ababambisisa isifundiso samaNikolawu ngokunjalo sichazile lesiqhubeka ngakho ke phenduka lithi la mina phendukani ngokwayengamunye wayebambe lesifundiso esinye phendukani bazalwane yebo uma kungenjalo ngiyeza kuwe masinyane ngiyakulwa nabo ngenkemba yomlomo wami khona abantu asebehlulele uNkulunkulu ngenkemba yomlomo ngeke usabasize ngisho ungathini ngeke usabasize yebazalwane uyabona isono sombulo nesono somulo sithixo awukwazi ukusiza umuntu la uzikhipha yena uzikhupha ngokwakhe yezwe isono sombulo ngeke umkhiphe umuntu somkhohle kade sasibazama nathi bakumbedini umbulo ufela uyabona umuntu ofebayo umfundisi ofebayo manje niyamthandazela ufeba kakhulu ngathi uyabukisa
Ngoba manje lento kuyena egazi ngeke imkhiphe usikhipha yena. Ngeke imkhiphe. Ngeke imkhiphe. Uyalisho iBhayibheli lithi qhubeka bakusifile manje. Verse 17. Onendlebe makezwe lokho okushoyo umoya emabandleni. Awuzwe nje sekushiwo kwesingaphi. Wonke lamabandla atshela ukuthi osanayo indlebe akezwe. Wonke. Qhubeka. Oqobayo ngiyakumnika okwemana elifihliweyo. Kanti isafihliwe le mali. Ngeke aswele ngiyomnika imali efihliwe esedesert esendaweni engenalutho ngimehlisela imana. Athunywe kuthiwa hambe eKokstad ngithi ngiyodlala nathi uyokufica phambili alethi imali efihliwe. Umuntu othunywe uNkulunkulu njalo akahambe ecela imali zabantu. Ulethele imali efihliwe. Amen. Fika omamundala bethi baba ngicela ubambe nje lo 50 rand ngicela ubambe 200 rand kanti kunesidingo. Ngoba uma ubizwa uNkulunkulu awuhambi uqoqa abantu bezimali zabo. Awukwenzi. Asabane sozana sodlala ama-JT nama-JJ. Hallelujah. Sidlala ama-JT nama-JJ. Omunye uzomangala i-JT, omunye i-JT. Asenzeni ke asayishaweke bazalwane. Ishawe. Hayi bazalwane 800 rand yonakele malungise. Yonakele malungise. Lento yakho bayithule uthi uyafika unomoya kaNkulunkulu uthini uthi kuyadlalwa kuyagenjulwa ebandleni dlalela indoda yilokhu ihleka kancane imthinto unobhalithi ilungiswe aphinda aqale phansi futhi ubona amethi yona le iqala bebaba futhi ubaba uthi mehlini ubaba bonke ayiyalungiswa ayilungiswe bese athi basasikala nje u25 rand uyazi ke uphume su75 lephuma 25 rand so phuma u300 mawuphuma kubu 330 hayi bona athi kudinga ku70 rand manje khona izokwathi yona hayi amen amen yonikeza indoda esuthayo yonikeza indoda esuthayo ephethe ibandla likaSathane ndoda ngiyonikezwayo nikezwe indoda esebenza kahle engaziwa yona isho umzayi izikhiphapi kodwa ibandla iyatshela ukuthi niqale kusini manje ayikhiphi isho kodwa yena simazi uzikhiphapi kuthi nangikhoqa abafundisi ngithi abafundisi niyikhiphapi ama-tithe lwakhiphapi ibandla siyalibona liyawakhipha kunini nile lwakhiphapi abawakhiphi indawo hayi abawakhiphi indawo uzubona abawakhiphi indawo baye kumama bemazi hlupheke nabo bonke xakeke nabo bonke esontweni eze nerokwe yodwa aphinde nayo isonto ezayo izigcina idabuka bambukele bamyeke avana shumayele ngevesi elizolimaza lo mama athi bazalwane ukuthi iBhayibheli abahlupheka abohleze bekhona phakathi kwethu ngesibaqede bazalwane udla imali zenu zidla amaqhinga amen ekiswe ngenhlungu yakho yokuhlupheka ufike uzobika yazi bazalwane uzubona abazalwane angazi bathi babambekile ngempela engqondweni aze Nkosi yami umamndala uzamira ngingansaka lapho mama ngibajwayele ngixelele ukuze bangahlubuki kwamanye mangilinganisa ngeke ngamjwayele uzohlubuka lalela afike umamndala benomambethu bayakhala kumina bakhala kumama futhi abeze mina beza lapha beza kumama mamndoko isicela umkhuleko ilalele njalo qala unyaka sicela umkhuleko Nkosi yami uAsanda ufuna lengabe ungenile esikoleni ma angifuni uqamba mangakhongisha imali yokuthenga lezo lawo mathafisi nalezo zinto ezidingekayo kanti lapha i-uniform idingeka iphelele afike nomambethu hayi mambethu afike mamncane nami ngicela umkhuleko bandla yazi akhongisha impuphu enganalidliwe lapha ekhaya umama ngicela uzidinga umkhuleko leyo nto ayidinga umkhuleko ifuna ukukhipha imali umama le akhiphe into zakhe zokugcina lapha umzalwane athi hayi sokhuleka kuzolunga sisi eshembambatha kuzolunga khumbula ukuthi wephi thando laqala walahla wena abanakekela abazalwane uzinaka wena umfundisi every Sunday uyodla kasiyezi ifamily yakhe ibandle kade linikela liyodla liyolala ngamazambane omunye uzolala engekho kwawona
Eshunyaziwe ngoba niyarojwa ngamavesi ningaboni. Kuthiwa lithi iBhayibheli liqala ekhanda. Amafutha kaAroni aqala ekhanda. Amafutha kwakuyimali. Kwangawona imali. Kwagcotshwa uAroni, wagcotshwa. Umpriest ifithenga yena umfundisi. Wagcotshwa wathelwa ngamafutha ehlela naseslavini. Ukuthi aqala ekhanda usho lo uqala ngenhloko into engekho leyo. uJesu uma ebanikeza isidlo waqala kubafunda aqalanga kuyena. Wathi thathabathani lokhu kuyisidlo. Yabo nje uzubona nje mawufika ebandleni elirong ukuthi ubona ngesidlo ukuthi siqala lapho uthi uyabheka abe siqala kubafundisi. Ufika uvonga ngamsasidlo ngoba uJesu wenzanga nje. Ilida umelusi qala ukudla izimvu yena udle ekhaya. Okay. Akakudla utshani bezimvu. Amen. Laba babanganani utshani lapha. Ngezwe lilazo omunye umama usibuye ukhonza khona uthi wasukuma omunye umama wathi bazalwane nje wanibona ubaba egqoke lejini yegas imali injisi ejini yegas. Uthi ke selo kuyathi ngoba uyakukhulu yekulunge bazalwane amafutha aqala ekhanda cela ngishaya imali liphi umpostoli kusho umfazi wakhe ukhulumela indoda yakhe ngicabanga nje mamgcobe esemela ashemela bazalwane ngaba ngiphume ngimshilo esekhalela mina hayi ukhalelwa mina ngathunywa uNkulunkulu mafuna ngilale ngo50 rand ngilala ngo50 rand mawathu mafuna ulale ngamanzi ulala ngamanzi mawathu kuhlungu kuhlungu nokwazi ukuthi banabo kodwa bakuphi kuhlungu kodwa futhi kuhle ukuthi ulale ngeqiniso namanzi akwakho unokuthi ulale ngamanga kuba njani bafike isibuzo kuba njani babumbethu sezithathile ishumi wayithatha iminikelo wathatha yonke into wathatha nama pledges sibona lendla yakhe kodwa kade ayithathwa ama pledges kodwa lendla yakhe kuthiwa sicela bano 2000 rand futhi hayi ukuthi sicela uyatshela ukuthi othisha wena ubuthisha wena principal 2000 rand wena ngitshelwe abanye sebahlubuka ngisho amasonto ngenxa yalezo zinto Phinda sifika leyo verse bese uyadlula siyayivala manje. Unendlebe makwezwe lokho okushoyo umoya emabandleni. Yebo. Onqobayo ngiyakunika okwemana efihliweyo. Awukonke sifihlelwe zona abafowethu esizonikezwa zona masithembekile. Yebo. Ngimuphe itshe elimhlophe. Yebo. Nasetsheni kulotshiwe igama elisha elingaziwa muntu. Ngolamukelayo kuphela. Awu Nkosi yami. Yabona nje kunosamba. Kulotshiwe endilolobila kajika. Kulotshiwe yabona ukubona nje. Ulotshiwe ubha. Ngikubhalile washo indoda enkulu uPilato. Wathi hayi ngilobile ngijika. Ngiyomnika itshe elimhlophe elilotshiwe elingelibona umuntu. Yabona wami la ngilento enganikona uyaziwa yimina ngeke uyazi khohlwa. Lokho ngamlandela iminyaka ngeke uyazi imfihlo. Lithi akekho yaziwa ilo yamukelayo kuphela. Oseyamukelile uyomvulela ukuthi ubani lo. Ngatshela amabandla aseKoksel nama ngesaphila. Ngasho simeetingini lapha. Ngathi ngiyayiveza nje le. Ngathi mina uma bafowethu kusathana ofikile phambi kwenu ozonidunga. Aniqambela amanga adlale ngani. Iyane enkosini nibuze mayithi inkosi kunjalo ningxosha. Amen. Asho njalo namanje. Amen. Abazana bapositive abafundisi. Aniphathe umuntu aniphathe niphethe ngomuthi. Ake ngibuze bazalwane umfundisi umsabelana mhlamba sihlambulukele namhlanje. Umfundisi afanele umsaba kwamhloniphi. Masuqala umsaba kontero. Mhlamba usehambe wayo ed into bathi uyamsaba ngisho ucanga ukwenza izinto uzothi intata umfundisi. Iubani? uJesu uzothi yena. Ngosuku lokugcina. Ngiyabona umuntu lo ozobuya afa ukhuluma ngoJesu. Siqedile ngaleli bandla lasePergamos. Siyebandla laseThirathi. Funda baba. Ngesiwafunde wonke namhlanje ngokuphaka uchapter 2 kuphela ngeke sikhona manje. Yebo. Verse 18. Verse 18. Nakuyo ingelosi yebandla laseThiatira. Yebo. Loba ukuthi yebo. Naku ekushoyo indodana kaNkulunkulu enamehlo anjengamalangabi omlilo. Awusuka manje. Sifundile ngawo chapter 1 yebo. Lezinyawo zayo zifana nethusi elikhazimulayo ithi. Inamati amehlayo ngathi amalanga bomlilo. Inyawo zayo ngathi ezethusi azimhlopha kuyena umlungu. Inwele zakhe zimhlophe njengoboya bezimvu.
ithina sodwa abantu abamnyama siba nenwele ezimhlophe, abelungu baba nenwele ezigrey. Kusho ukuthi uJesu ayena umlungu. Sengiqedile nje. Amen. Abekhona ababenza chapter 1 sasikudla nabo siyekeni ufike late ubambe ngokuzayo. Asiqhubeke yebo okhuluma umthini ke namehlo nenyawo ezifana nethusi elikhazimula uqhubeka uthi verse number 19 cela ufunde kwe-English ke manje. I know thy works I know thy works, ngiyazi imisebenzi yakho. and charity and service and faith and thy patience and thy works and the last to be more than the first. Awusuka manje lenza kahle lebandla ufunde kwisiZulu 19. Ngiyayazi imisebenzi yakho Yebo nothando. uyabona le inothando le nothando lingekho kuleli lokuqala la litholakele. Qhubeka. Nokukholwa ngiyakholwa lela ngilingani qhubeka. Nokukhonza bayakhonza la abatshelwa every Sunday akuyena lo muntu othi bengesingcwabeni tata akuyena lo muntu awahambi nje ingcwabe sezinesonto. Yabazali niyakwazi ukuthanda into nina ake ngimbuze niyakwazi ukuthanda into imani ayihlamba ningizwa uyakwazi ukuthanda into hlamba nginase unkosikazi wami kule phathi ngoba ngizozwakala uma mngconi nami nojabula igama lakhe uma nojabula ngimthande ngintombi hlamba sikakashaya akuthiwa ngikholwa ngimthanda yena ngifike ngiqonwe uyena neCoxton ngoba le eDurban enkonyo bafika ombethu bala eCoxton eseduze kwami bathi hey ndoda wengcobo lalela siyazi ukuthi uyayithanda into kahle ukuthatha uyenze uphahla awuyazi yakhula kanjani buza kuthini thina sazi ukufebe bayo bonke asuku usibiya athi usibiya wala eCoxton nathi hey ngiyakutshela ibuya kubani noba afika umancathi uma kuneyingane ezu6 zabantu abawu6 yeke kodwa mangithanda zonke lezo zinto abayishoyo ungathi azisho lutho ngoba uthando lusibekela inqwaba yezodwa. Umuntu mawuthanda ubona umuvalo ubona ubuhle kakhulu wena uthi miyekeni ngizosibonela njengoJesu wafika uLazaro esefile eseluka izinsuku zuzizine lithi iBhayibheli wathi nimbekephi akafuni uJesu ukutshela ufuna ukubuza ukuthi nimbekephi siphi lesi simo sakhe sikhalisayo usibekephi akabuza into eziningi uJesu akabuza ukuthi unuka kanjani wafanini ubani wayephethe uhlelo lomngcwabo uthi nimbekephi uNkulunkulu masefuna ukulungisa imeko yakho uyifuni njengoba injalo noma inuka injalo uyayifuna ngokulandela umsindisi wena wachitha igazi noma abantu bekudela kodwa mina yokulandela nomsindisi yokulandela nebuza ukuthi uthini nothando lakho uthi ngiyalazi nokukhonza kwakho ngiyakwazi qhubeka bamswitch qale phansi leyo verse qhubeka. Ngiyayazi imisebenzi yakho nothando nokukholwa nokukhonza nokubekezela kwakho yebo nokuthi imisebenzi yakho yakugcina miningi kuneyokuqala. Khumbula leli lokuqala ibandla litshelwe ukuthi imisebenzi akhumbule la ewekhona avuka abuyisa imisebenzi yakaqala lo unayo kodwa nakho kokushiwo yebo kepha nginalokho 20 verse 20 funda sengijabulile kepha nginalokhu ngawe ukuthi lalela-ke nayo into eyenziwa ile bandla laseThirati lento ke lo moya waqala la ukhona kuze kube namhlanje ulalelisise kahle ngoba umoya ufi phela umoya othatha ufakwe ecibini lomlilo mhlase kuhlulele kodwa umoya ufi isono esaxoshwa uAdam noEva sisaxosha nawe emshadweni wakho isono sokuzwa ngomfazi sisakhona emadodeni namanje atshelwa abafazi amabandla nje namhlanje omama umfundisi athi angibuzwa kahle umama mbani yini angayikokhonza kwangcobo ngeke alunge angibuzwa nje mina kahle umuzwa ubaba selokuthi hey mama yini la ungafellowship lapha ngcobo ngathi kuseduze nalakho yini utshelwa umfazi phethe umfazi wakhe yena ukutshela ukuthi akwenzekile manje ushadile niyabonisana awuthathi igqibo wena kodwa umfazi wokuqala uEva umama wokuqala kwamahluleka inkonzo wokuqala nje fike sephethe ifruit kwindoda ngale skin things sendoda siyibuze ukuthi ivelephi
siyathatha siyadlula sedlile wasutha yena isikhathi esiningi bafika kuthina sebesuthi ngikutshela isikhathi esiningi khaya noma usifika baxoxe basiqala isitofela baqede hayi bayengihambethu basiqede close wangibethu sekuthiwa baba angazi noma singaxoxa yini athi manje umamngcwabo kade efikile kodwa ufike ngo-9 kanti nkathi efika ngo-9 ufike ngisawasha baba kokuthi izinto ziningi uzama ukushift iblame manje sengathi nango zenale ID manje-ke kwafika baba ngiwasha nengane iyakhala ngala kwathola ukuthi hayi umamngcwabo uyakhuluma ngiyayizwa into ekhulumayo hayi manje baba ngathuka isandla sesibhalile ukuthi cha ngiyangena kulesi sitofela sonyaka amen asuke mama bethu aye kubaba umbethu hayi manje ngithanda manje bakafika umama usibiya nomama ungcobo ukhumbuleke baba umama ungcobo phela umama wethu wenkonzo manje ngiyancela ukumphikisa ngoba bafike seyiqedile nomama usibiya lento manje ke bathi ke Nkosi yami ke bacela ukuthi singene esitofu baba ngabona ukuthi ngizosala ngedwa ngangena ke embedeni omuhle ngangena bafika sebeqedile namanga amadoda kodwa ke kufike wena usuqedile usuphethe ivoto uzoqala nokuyithenga akuzithandi into ongazazi baba yini uyisa haleluya niyabaza bomama hayi ningabathethisele lo isono sikakhokho wabo siyabukela satheleleka nakubona sathi uyasupaza akubulala ngosuku ngoba yena okuphela ukudla angakufakela nje into ongafa within 2 minutes mbethu ungaka nje ungaqineka 1 minute angakubulala siphila kokusabazana siphila kokusabulu amen serious ebazalwane angasuke shifting eseplane kahle yakho ulala kuthele ngamafutha abilayo bathele so nje bazalwane kunja siphile emseni womusa Nkosi yami musa ngike ngibone Nkosi yami mawubonile ulokubheka nomule uthula uthi kanti Nkosi yami ngane uyaqala ukuthi hayi bani uselela sixoxile lapho wena intuthu family Hallelujah. Baphethe nje into kakhokho wabo Nkosi yami. Futhi abasizakala. Phela bazalwane isonto saseIden asiphelanga. Asiphelanga futhi nepunishment ayiphelanga. Ngamtshela umfundisi ethu uJesu ngathele besiphambalweni wadlulisa yonke unamanga ekwiswanga. Ayidluliswanga leyo. Namanje basezubuhlungu mabebeletha basezwe inseka zobuhlungu akithi. Manje lithini inimba besixhosa. Ekuseni akithi basezwe leyo nto namanje. Ukhona othi yena akasiko mezobeletha. Ayikho lo nomsindiswe kangana ngiyasiza. Ngoba ngiyathi ijudgment kaNkulunkulu iyabekwa ukuthi izokwenzeka. Nendoda namanje kusafunala isebenze. Kodwa usathana uyishintshile kusebenza abomama manje. Indoda ihlala ekhaya. Ilokuthi ngibiziwe ihlele ekhaya isiqalekiso nje kwaleso isiqalekiso ihlele ekhaya indoda unkosikazi usebenza uyakushana zawenza yonke into unkosikazi ukhululeke mina ngisazokhaya kanti ukuthi ungima ngibuza bona kahle ufuna ikhathela ngile ntokazi abusebenza kahle udokotela nje mawusebenze kwami ngokuqhwaba ngempela ngokukhuluma njalo ngoba ngivale ngizibuza ukuthi ufuna ukwenza ufuna ukuyophathwa unkosikazi kahle kahle ngoba phela abazalwane ikhona le nto okay isono saseIden bazalwane futhi iyaqhubeka lithi iBhayibheli kwi-NLT New Living Translation lithi kuverse number 16 to the woman he said uthi ngizokwenzela ubuhlungu obukhulu ekubeletheni kwakho uthi ngobuhlungu uyobeletha abantwana athi your desire will be to control your husband. Ngamanye amazinto ozoyinqanela every day ucontrol umyeni wakho kumphatha. Athi kodwa yena he will have to rule over that. Athi finally angayivumeli leyo nto. Niyayizwa leyo nto? Kwenzeka abazalwane naye indoda a great man of God. Ethoya ke baba amasango asegaza yawahlephula. Amasango the gate yabamba yahlephula uSamson. Kodwa wahlula umuntu osifazana oyedwa. Wayebulala iinkulungwane zamafilisti.
zama ukuthi bayibulale zonke kodwa bona wathathwa bekwa nje emathangeni kodwa eyakanga bathi lalela-ke Samsoni unganqothwa kanjani wena imfihle kwathiwa angayikhiphela imuntu ngisho iy'hlobo zakhe ezazingayazi walokhu eshona ngala nangala wathi hhayi mebengiqinile ngiyoba uthayo ngifane nomunye umuntu waziqina isiphukuphuku awuyibheke seyiqiniwe isibonile sengicishe ngafa kwaqeda wavusa wathiwa Samsoni aphezu kwakhe amafilisti wavuka wawabulala wabona owesifazane hayi ngekangitshelanga imfihlo ngifuna zangitshela waphinde wambuyisa kuthiwa wazi washo wathi hayi mina sele ungazalwa ngaze kusondele emphuco angicetshwanga ekhaya wathi manga sekwenzeke ngisuswe iy'nwele zami uthi ngiyoba buthakathaka ngifane nomunye umuntu kuthiwa wabona lo wesifazane ukuthi umtshele inhliziyo yakhe yonke ngoba bayasibona mhla sibatshela inhliziyo yabo ngisho ngakubuza baba kwenzekani phakathi kwakho nobani ulokuthi hayi umngane wami kuzothi ngelinye ilanga khona la izokubeka khona khona indawo ababekana kuzona akubeke nje le mabeleni kancane aqeda athi-ke lalela baba sengizwile usushilo konke kodwa baba nganeliseki umoya wami awuvuma kwenzekani phakathi kwakho noNgcobo hayi Ngcobo mama ngibona ukuthi angimnikeze imoto leyana ekhaya ngimuphe yona yes amen ya because uyakwazi ukwenza ibandla ukuzonde kanti uthanda their desire is to control us but fanele singavumi futhi bazana abazenzi ningazenzi thina abazenzi kuyazenzekela ngisho sekholwa kanjani nisho bomama mangirong ibuye ibe khona leya nto yokuthi uthi uhleli naye indoda usuzibuza kodwa angishadelani nale ndoda mhlawumbe mama dibonile uziboneni la mehlabo kanje yabona yabo phinde futhi isikhathi esiningi bathanda yabona mawufika lento baba bakubele uyakubiza yonke ukuthi iveleni itheni kodwa wona mayefika lento afuna ukubuza lakho uzabuza awusangithembi ngaba awusangithembi senhlanje umnyaka engaka bazalo abafuna ukukweshilwa la ney'ngane zamantombazane azifuna ukubuzwa ezincane nje njengoba manje zingaphatheki zihamba zibuye ngo-12 fithi ungangibuzi mani nami ngangingekho ebusheni inayo le desire yokukhontrola nokuphatha inayo ebancane so lento uma sukholwa ifuna uyibone ulwe nayo uyiqede nya yingakho-ke sithi abantu besifazane abadilike emapulpiti ngoba mme benza leyo nto yes phezu kwebandla ibandla lasathane kwezwenye indoda etendeni lapha ngibeka itende ngiphansi kwamama uba uzwenzani phansi ngiphansi kwamama uba hayi bazalwenzani phansi kwethu awungitshele ngempela uma ngathi nje ngiphansi kwamama ushabalala phansi komqondo hey bazalwane cha khona into bazalwane nayifuna ungangi-invite mina kulawo masiko ngoba mina ngokuhleka khona ukhuluma serious ukhaliswa ugcobo lomfazi obazibezweni bamusikriye indoda enjani nentshebe emhlophe isukume bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu ukuba la babungcobo ngokuphumelela bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu mina ngiphansi kwamabungu Jesus sathi wabuza unayo unkosikazi uthi uphansi kwakhe naye uthi imali manje wenzani phansi kwalo mfazi womuntu ikuphi le nto ebhayibhelini bazalwane uthi ngiphansi kwaujobo laba akamende yakuzwa uPawulu wathi kuvelaphi ukuhlukana kunina abanye bathi mina ngoka-Apolo omunye uthi omunye uthi ngoka-Kephas yakhuzwa leyo nto awuthi ngimtshele webazalwane mani ukhona usindisiwe kufuneka ube ne-free fellowship ungalimitheki ungathi uma unakuthiwa abazalwane bami bafunani laphaya ungabi branded ungabrandwe umuntu ube nestika esibhalwe la ukuthi Ngcobo Ministries no angikuoni you are a free believer
Ngafa noma mina. Angakoni. Uma indoda wena. Ikonela ukuthini? Ezinye iphiwo zazi nini? Ngoba lapha ebandleleni liyahlulela. Manibona abaprofeti ngibona izangoma. Ngoba niphethwe umprofeti. Niphethwe umvangeli. Osahlulela kaningi kwayena. Ona weniphethe ngalesiphiwo sakhe esisodwa ke manje. Nize nisho ngangifika kwelibandla ngasho ngathi kwazi kwaphupha bona kuthiwa kuyakhona. Bathi ya umuntu mengakashaya izona simuzwa thini. Shuthi sebemuhle bakwabo kwazi kwaba over. Bazi ukuthi kushumayela ukushaya izona ngisho singasekho. Umfundisi ofika nithuke esontweni anibize ngeyifebe ningafebanga. Ngoba phela ifebe silapha etendeni mase silasiki isifebe. Khona abazalwane abalingwayo. Yes? Hayi isifebe. Bazalwane phendukane kufebe. Uphethe yena nithi lona avangeli. Niyazwakala ni dry manifika phakathi kwethu. Ni dry. Manje uprofessor ekhuluma imfihlakalo. Ngiyela nini? Umuntu ngempela ufuna umthinta ukhuluma imfihlakalo. Ngimtshela yonke indlu yakhe ukuthi ime kanjani. Engakholelwa kwaprofeti uNgcwele vona ngivezela. Kathi wakholelwa lo kwaprofeti. Okay. Amtshela yonke into uNgcwele athi ngimtshela engawona ihlazo cha emvezela. Abanye bangiphikisa bathi mina hayi suka umprofeti onjani wena otshela abantu uzubatshele ngisho amagama abo ubatshele yonke into umprofeti wena ayikho leyo into eBhayibhelini ngathi abalifundi kahle. uJesu utshela ulokuza utshela ubani lo athi umna ulokuza wangempela wena uthi ngakubona ungakabizwa phansi kwesihlahla yes ungakabizwa phansi kwesihlahla ubizwa uFilipi. Uyamtshela ukuthi uyamncoma uthi yena ayibo lo muntu ungazela uthi ngakhona mina ungakabizwa phansi kwesihlahla esimukhi wami ubizwa uFilipi. Akhuluma ngegama lomuntu amtshelanga ngendawo ayekuyona uma ungobesho leyo nto kuthuna amadimoni mahlela amadimoni mesezweni. Amtshela lo mama yonke into ngamtshela ukuthi khona nomnyanga amtshele etendeni manje ngasiza amtshela ingane yakhe ifuna uzibulawa lesibili lo ukhona lapha phakathi kwethu angikho. Amtshele letawe yakhe ngamtshela wavala umlomo wawuvula wathi Nkosi yami kwenzela. Amen. Hey, bakusiya. Ngempela wafakaza wathi ngempela ingane ifuna ukuzibulala isishilo kusho kusho. Ngathi uNkulunkulu uzothumela ingelosi yayithuma manje. Izofika ingelosi ibambe lengane ngafa. Ayifikanga yini afika ingane yafika uzolo namhlanje. Angobe abane Nkosi. Kade khuluma. Ngiyamuzwa kahle lo Nkosi. Nomunye ngamtshela ukhona phakathi kwethu usewungcesi kanye ngiyambuza. Ngamtshela benomfazi wakhe. Abanye ngabatshelele eMount Olive nomfazi wakhe. Ngathi mina ya ngathi ngimkhuluma nini. Kwenya mama usuyivumile lento ubaba akayivumi. Uthi hayi suka nebandla futhi ubaba uvela lo. Khona omunye wamadoda ndiyabona la. Amen. Asiyake bazalwane. Siqedela lena. Sesiqedile vele sekwesibili verse lokugcina. Niyayizwa bazalwane? Niyalizwa lebandla leli ukuthi kuthiwa ngani? Verse 20. Yeah. Verse 20. Kepha nginalokhu ngawe ukuthi uvumela owesifazane uJezebeli ozisho ukuthi ungumprofeti kabi. Yaqala la indaba yokufaka ama-women preachers ebandleni. Nayi kule bandla. Lithi. Elaphethe uKholomba. Laphethe uKholumba, sorry, uKholumba waqala le bandla. Waye right lenceko kodwa benza into kodwa bavumela owesifazane waqala wafundisa ebandleni. Nginalokho kodwa uvumela owesifazane ozibiza ngokuthi umprofetikazi ukuthi afundise. That's wrong. Fundisa umuntu wesifazane. Adukise izinceku zami. Adukise. Ziyadukiswa. Iy'nceku zidukiswe lama-women preachers. Indoda endala enempandla zoguqa phansi kubekwe isandla umfazi. Ungazi noma ikuma-drugs noma ikuphi na. Awuyazi noma idliwunga yini. Noma esayinsukwini zakho uzoyibeka izandla. iBhayibheli kade lithi iBhayibheli encwadini kaLeviticus lithi uma wesifazane engcolile lithi uyohlala engcolile insuku eziwu7 angasondeli e-altar.
kodwa basondela namhlanje bengizanza manje athi ngiyagcoba igcobo lami lo mawathola ugcobo njalo alukho tshelwa yini phinda nginalokhu ngawo ngenoma last motion afaka ama-women preachers kade ngekho kona lonke kepha nginalokhu ngawe yebo ukuthi uvumela owesifazane uJezebeli isifebe yebo ozisho ukuthi ungumprofethi kabi uzisho yena lalela uzisho yena ngizongishema phambi kwebandla bazalwane ngiyabonga mina I'm a prophetess from Durban yini yona lena khuluma ifaka inzipho zabathunjwa faka i-makeup izokhuluma la phambi kwenu izakhipha nje izakhipha faka i-makeup izokhuluma la phambi kwenu sesodedele prophetess yini yona leyo amdedele uzofundisa ngoba a prophetess has to prophesy phela definitely prophet ngoba kodwa ebanga hlala phansi meqele ayasivulela amavesi bazana lesikela phambi verse 2 kaGalatians bazana kwavuka ngihlele ekhaya ukuthi ake siphinde ndazana siya kwaba seKorinte bazana kuba ngoba baba finale enophathe kahle amakhosi ufundisa abantu fundisa uvumele owesifazane ozibiza ngokuthi umprofetikazi uJezebeli wafundisa lalela wangadukisi lonke ibandla wadukisa iy'nceko into yabo is to rule their husbands is to rule abantu besilisa i-woman preacher mayimile njalo ubozomama mabephuma bathi ikhulumile uma ngabe kuzithutheni abazi ikhulumile kodwa baba baphuma nabo idloma mugcotshile yini leyo ayizosubmitha kuyena ngizosubmisa phansi kwamama Ngcobo abe ngithanda uba ngaphansi phansi kwamama ngiyosubmitha phansi kwami Jesu khulumela kahle mama ngisho lo wakwami khulumela kahle usho into efaka ama-makeup exhumile wena iBhayibheli lisho kahle kabi lithi not with braided hair ungayifaki iy'nwele ezixhunyiwe nezilokhuzo ngiyayifaka makhandeni hayi lokho-ke sekuwes lo bashaya indlela ezesihogweni la besifazane bazoma la befunda iy'moholo to be prophetess sesisotetela umeya prophetess izela ngaphambili le-prophetess I see a favor on your life yini ngakazithola ukufa yini abaprofethi bekazi bakutshele kule ukuthi njengoba ufeka unamantombazana awuthiwa uthandana nawe enkonzweni uzofa uyesihogweni bakutshele ukuthi ngibona abawu-2 uthi wena yebo abawu-2 uthi ubani lo mpofu athi ukhona twesikika naye uyeno-right shawu izandla teklari amen bayenza i-license to sin naleyo grace phinde le vesi babo sibuya siyagoduka ngiqedile manje kepha nginalokhu ngawe ukuthi uvumela owesifazane uJezebeli ozisho ukuthi ungumprofetika enzeni afundise adukise izinceku zami ukuba zifebe zidle okuhlatshelwe izithombe abakudli manje okuhlatshelwe izithombe abafundisi abasindisiwe ngiyabuza abazalwane abakudli emingcwabeni thina sakhula khona imingcwabe esasingadli kuyona sasazi kahle ukuthi uma kuhanjwa kunehlahla sidli bayadla namhlanje kungcoliswe komkhuleko ukudla kwesisu kwani kwamadimoni elisho kahle iBhayibheli lithi kodwa makushiwo ukuthi lokhu kuhlatshelwe into ethize ningakudli badla khona kunjalo uyothuka ngelinye ilanga Nyama yakha. uyothuka ngelinye ilanga ufika laphaya ufika laphaya sewuqhakeka amen